Ungabe unengane yesilisa esiseminyakeni la kungenzeka ukuthi isiqalile inkonzo yasekamereni. Ungabe yini oyenzayo ukuyivikela ekutheni ingabhekani nokucindezeleka okukhulu ingane ebhekana nazo zesilisa ikakhulukazi lapho iqalisa inkonzo yasekamereni? UDr Thabile the Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini kanye naseMidrand. Ngokudabukisayo, abesilisa abaningi besebasha bayibona bebhekene nalokho esikubiza ukuthi primary premature ejaculation. Qonda ukuthi besheshe bechithe lapho beqala inkonzo yasekamereni, benza inkonzo yasekamereni. Siyazi ukuthi masikhuluma ngalokho abaningi basuke beyitshela sikhuluma ngo-10 minutes, sikhuluma ngo-5 minutes, 4 minutes, 1 minute noma yini esuke sikhuluma ngayo. Ngabe uyaqonda ukuthi abanye ababhekene ne-premature ejaculation kushesha ngale ndlela ukuthi abayitholi ngisho nanethuba lokuthi bengene beqalise inkonzo yasekamereni. Lapho beke ba-exciteka khona bayachitha. Lokho kumenza ukuthi bengacindezeleka